Yazi baba kunodaba kumele size ngaphuka ngathi baba ngike ngathi khona lapha yana kubuka lo ibhek lethu umbhekise lafana bagcwala silela lesibona ngingaya lapha ngithi ngiyocheck isimo ngendlela ababhekisa ngayo lapha angiyileke baba lapha seba mangifika lapha ngafika kwakuthi bangifica sengikhona lapha emagcekeni akwami ayivela baba thema ngoba isimo sihle lapha asihle neze isimo kodwa ngithema ngithatha ukubheka lokhu yena umuntu lapha umdala ubhekisa yena uthanda ukuthi ehlise umoya ngoba impela kuyena umfanyana wakhona omncane lo balamali magcina umagcina wabo ngiyabona umagcina omnyama lo kumfanyana amagcina wabo impela ngoba kusho ukuba nje impela izona angiphumi impela sekucula amagugu ngoba impela ngithena mangabe sengithi ngithatha iqhathi lokuvalelisa uye kaba sekuba lokho umfanyana orice lo wangihlala sakini impela Theba ngithatha iqhathi lokugcina umlisa lo qhamthu usho endleleni le ngizodlula mina semile ngokuphuma manje ngoba sengithi ngifike ekhaya isikhathi bese singishaya impela singana kwakuthi alomlisa usakhombisa ukuthi ikhona into ekhona khona impi ekhona impela ngoba impela ubesho ukungilwisa ngalesa sikhathi impela ukuba impela baba lapha na bekuya ngalo impela cishe sabambana ngehluthu impela bekuzoba kuba nendlela esimanga isimo besimanzonzo lapha simanzonzo kodwa manje nguye ngayiphuza ngoba phela iplani lethu akusilona ele bazo ukuthi isukume sengimise ngalesa sikhathi ngiyakuzwa kumele singabajahi laba bafana sibaphosele nje intambo benqala masithoke sibadonsa kancane bazoze besondele nawe yazi ke igundane lenziwa kanjani ukuze lisondele eduze lokhu liphosela uchiso kodwa ke baba ayesingabajahi baba isithule esibuke isiphetho sale empeleni baba ngizwe ngathi inkosi isizoqhokwa ngoba ngingaphenya ngasengithola kusho ukuthi ngikuthumisa ukuthi ibeka nini lenkosi ezobeka ineqhe kumele ukuma usutholile siye ngakhona ngalo lo suku abazobekwa impela okwangifikela umbono kanjalo ngoba kumele sazi ukuthi qubakalani izinto ezithi sasikhuluma ngazo nabo labafana yaziwe baba kunomcabango nawo angazi benganjalo kodwa ngizokuhlulisela benginesicelo lana mathothi bengicela ukuthi ulo mfanakazana uRice kulo nomlisa laba babili laba bangahlukani umshunqisi noBullet ngicela baba ukunginike bona ekube mina ngidila nabo mede ingane ngifuna silungise lapha nalapha and ngokuphazima kwezo izulu ngicela nje imvumo yakho baba ngalokho ngiyakuzwa mina kodwa mawuthi uzobalungisa mhlambe uzobalungisa kanjani phela kumele ngazi ziningi indlela zokulungisa empeleni baba uyabona kusamajongo lawana sashisela igazi ashisela igazi amajongo lawana ngabe ubaba mangimvezela ngalokho ukuthi ashiselwa igazi ngizama ukuchaza ukuthi khona into engiyibonayo abaphezulu kwayo isikhathi esiningi ihlezi ngimohlamane bona ikakhulukazi uRice ngoba wenze ibhlungu kanje yana sengiyabona ke phela wakubeka isagila lo mfana baba ngingakho ngicela nje ukuthi ubaba ngigezelele ithuba ngwazi ukuthi mina ngiyilungise indaba yami nawo qambushile mfana phezukwabo ungathanda ukuthi ubaba ake ngathi ngokukhula kwakhe nje kula mathatha vele la ngiyabona manje ekukhuleni kwami phela kuleni kwami wathanda ukuthi kuba nzinyana kodwa futhi
agcine phela ngiyinsizwa nawe uyazile ukuthi kade hayi siyashaya phela kade khona indlovu hawu siyashaya impela kade kodwa khona ababhemu engangikhula nabo yabo labafana laba obadingayo njengamanje labafana labo khona lo mfana lo uBullet ngiyambona ya obaba babo nalabafana bakagcwabe ngale babenzima laba baba abo kodwa kakhulu kazi uBhejane uBhejane wayeyinkinga kakhulu uBhejane naye kusibhamu ke kodwa ngagcine phela ngibanqoba bonke lezi inkalo lezi zonke lezi inkalo lezi sasilusa ngale zathi lapha sasilusela khona beyishaya induku labafana lapha usho ukuthi babekhava lapha ko hawu phela nawe uyasifana mahabu bengakhafi la ke babengakhafi babeyishaya impela kodwa labafana induku hayi bagcina ke kuba nawe yazi ukuthi ube osala hayi bongizile hayi phuma phela inkosi yaphila kanjani waphela inkosi yazi ayihlamba mihlanga wabeshaya impela ke baba ngase ngathola iqiniso lokuthi ke abula ngobaba labafana induna baba hayi induna ba yini ethi ngiyithiwa ngiyiphuthuma ba singayiphuthuma nakho hawu uba busebheje indlela baba kanjani manje siphotobe sibuyele ekhaya impela kodwa baba manje sizokwenza njani phela induna isibonile ukuthi uyaphila manje angaziko kwenduna ukuthi songimisa kanjani kuzomela isakhe icebo nginalo icebo kodwa ake sihamba basophunga kahle masifike endlini ukwazi ukuphumula Nasala neka masende nje madoda inkinga yenu angihlale kahle la hayi Hlala kahle wena hawu madoda nodaba bese sithi ukudelete la sithi ukubonga madoda ithatha isinqumo la madoda sokuthi ngoba ifikile le ndoda yangale komkhizi azoletha ukhosi la ngibona kungcono ukuthi mina ngibeke nangu mfethu umdala uRice ngoba phela uzala ngemuva mina angeke ngikhone ukuba thatha isistep sokuthi ngifike inkosi because ziningi izinto ezenzakalayo kumina njengamanje ngakho ngithatha isinqumo sokuthi ngibeke yena uRice ngibona kanjani mina Angiboni inkinga kodwa
khona ngoba ukuthi unenkinga eningi ngibona inkinga lapho isikhundla singaya kuyena uJayisi ngingazi-ke mina ukuthi omncane uthini la. Hayi nami ngibona inkinga ngibona kukuhle nje. Hayi nganizwayo madoda kulungile. Right. Good. Awusondele ngapha ndoda. Hayi ubhuti omntana ngilezelani kwathenze nje endlini kwenzakalani? Hayi. Yeah. Udaba esikubizela lona lokuthi ngithatha isinqumo sokuthi ngibeke wena kulesi sihlalo sobukhosi njengoba umfana wami Khize befikile la washo ukuthi ubukhosi uzoletha ngala. Thatha isinqumo sokuthi ngibeke wena njengomuntu oright ongenayo inkinga futhi ungasiyena umuntu odumile la endaweni. Hayi ubhuti omdala kungani ukhethe mina ukuthi ngibe inkosi? Ekubeni bekhona umuntu ongaphambili kwami ubhuti uNtando. Lapho nawe uyazi ukuthi uNtando umuntu ongahlali la ekhaya and uNtando umuntu orong kakhulu ngeke ekwazi ukuhlala bese sihlala ngibeka kusona. Kanti wena nawe uyazi ukuthi unogazi and uyazwana nabantu futhi lesi sikhundla engibeka kusona ngiyazi ukuthi uzokwazi ukuthi uyenze imithetho yakhona ngaso sonke isikhathi. Abantu uzokwazi ubanakekela sikufanele. Mina okwami kunzima kakhulu lethini namadoda. Engathi sibona ngasolinye malume. Hayi khona ngisho esikhonkosini urazo simfanele lesikhundla. Hayi nawe uyezwela right ukuthi bathina bafowenu nami ngitseni futhi lesihlalo sikufanele right ukuthi sungahlala kusona bafo esakho njengamanje. Hayi esakho manje. Wahlala wafaneleka. Njalo. Yabonga bafowethu ukuthi nikwazi ukungibeka kulesikhundla. And ngizokwenza sure ukuthi isibambane izandla zombili. Umphakathi ngunakekele. Njengoba nani nikwazile ukungithemba. Nomphakathi ngonjalo ngizokwenza ngakho konke okusemandleni ukuthi ungithembe. Yabonga bafowethu. Hawu. Khize amavovo. Awucwabe. Wena amavovo. Hayi. Bayede. Ndodana yabo le nhlamvu oyibona izolo hayi inhlamvu wrong le shuthi izinto zisihambela kahle inyama iyaphela wemadoda Bhuti bhuti madoda ade ngimizile inyama iyaphela asidleni inyama madoda Hayi kodwa lesashaya umoya la mina kodwa phela masibize le nyama ukuthi ngishaya ngempela le nyama. Sheshe. isiqoko phansi ngoba Ngixole ukuthi singacabanga. Yeah, dale. yebo bhuti phela la sithele
sisho impela. Yazi ebhuti uthe sihamba sekuba kodona ahlanga kakhulu bagcwala wasitshela ukuthi umkhosi omdlusi akubona sabayathi nokuthi ukhosi udlula kanjani ungahlangana phakathi ebhuti sayixoxa ngangimuzwa wami eloyo manje ngifuna ukwazi nabhuti ukuthi kwenzakala kanjani lapho. Hayi kanti bafowethu into enze ukuthi ngithathe ubukhosi ngilandilise ngale indlela engiphatha ngayo ingixolise futhi nje ayingijabulisi neze nanokuthi madoda nganitshela ngathi kunempi ezayo sengigwema ukuthi le mpilo engazi sifike madoda ngase ngithi ubukhosi angidlulisele ngale bagcwala. Hayi usho neze uthini ukuphawula kwakho le nkulumo yabhuti? Mina ayikho into engizoyiphawula lapha ekhaya. Ngizothula nje kanje ngibuke ukuthi kwenzakalani. Ngizohlala ngibuke nje impela. Ukuthi kusukaphi kuyaphi ngizoyihlalela nje mina. Bhuti nathi sinesinqumo wena bese sisithathile. Ngoba nje siyahamba. Siyahamba siyabuka umalume. Umuzovaliwe ngoba sine posonke sihlele ekhaya. Manje futhi kunezathu ukuthi sisambise. Awu. Ayihambi sisicela ba. Bafowethu yini ngala izinto ezizathu bhuti. Bhuti. Sithe lapha la walimala khona uSiphamandla. Sathola inhlamvu yesibhamu sakho. Hayi sami. Hayi angiyazi lonto. Kodwa ke thina besaphewa lokho ukuthi sicule singabafuni ngakho besithi ngesinye space ukuthi size kuba sobabili uma ukuthi unabhuda ukaze uvule ngaleso sibhamu sakho ke futhi asazi uchaza ukuthini lapho inhlamvu esayithola lapho kwakuyisibhamu sakhe impela. Okay. Kube khona iphutha bafo kube khona iphutha angisazi sibaba angiyazi into ukukhuluma ngayo isibhamu sami besibo sekungina nje singazisuki kimi uthi nabhuti sikhuluma ngenhlamvu ekhona iyasho ukuthi sibhamu kuna leli phutha sifice lapha ngale sasiqhenyela lona ngasomshuna sisathi sisuka la endlini siqhada khona sayisayimisa. Hayi mfowethu engizokule kugodwa ngoba isinqumo senisithathe futhi ameke uzosibela. Hayi ngeke ngibone madoda hayi njengoba ngishilo ngimthangazi lutho ngathi futhi mandifuna ukuhamba madoda ngihamba mina ngazi lutho. Hayi bafo mina ngazi madoda ayi uthi niyangixaka nje mina indaba ngoba phela inkinga hlezi ihlala phansi ixoxe silungeze namhlanje nithathe isinqumo sokuthi niphume nihambe. Wena bhuti uchaza ungitshela like nje wena ubona ukuthi kunento eshintshile ngoba phela thina sinobafo sasingaphili kanje la ekhaya kusamnandi kusahepe esisashaya abafana wena ubone nje lokho wena bhuti ke nje uyathanda mabona sikanje sinobafo I'm sorry ngoba asikho right ngendlela wena usiphethe ngawo nje manje wathi wena bhuti ufuna ukulungisa izinto la ekhaya uyilungisa kanjani izinto ngokubulala ubafo wena bhuti uyangisiza ekhaya kodwa usibulala ubafo yazi ukuthi ubafuna uthi inkinga ufuna yini ndaba ungafuni sikuxolele usinike bhuti nesizathu ukuthi ubafo umbulalile kwakwenze njani uzumbulala ngoba khosi siyadinga ukwazi ukuthi ubafo umbulalile ubafo akaza abulala ngisho inkukhu bhuti kodwa wena wazi ukuthi ukhiphe insapho umuntu. Hayi bo bafo inkukhu enkulu kabi ayingisho inkukhu le intuthwane le
usengaze ibulala ingane ingaze yabulala ngisho intuthwane. Hayi udlala ngathi lo. Hawu futhi ngibulangele siphume sesazi kunalokho ukuthi makaphuma la kulomnyaka ukubuya kwami ngizobuya ngingasadla inkobe zami. Ngizobuya sengizokwenza nami lokho kwenzekile. Khona ngikutshela khona lokho ngikukhuluma siyema lapho bhuti ukuthi into engiphatha kabi kakhulu bhuti uyasibuka sehla senyuka la emphini siyathunga ngathi siyafuna senza yonke into kodwa uhleli iqiniso uyalazi wena bhuti vele kwenzakalani ngawo mina ngikwazi nje bhuti wami awukhuluma awuchaza ngempela Futhi sengikhatheleke lento engingitshela yona manje sengikhathele ngishilo uthi angazi lutho futhi ngifambatheka yonke lento engingitshela yona isigodi sonke abantu bebangaka la nizothi mina kuphela uphatha lesibhamu la yimi kuphela nalesibhamu madoda ngazongibhedela enzani kubunayo. Hayi ngiyakuzwa futhi angeke ngiphikise yes ngokuthi asenze sibona mina ngizokwenza ukubona ukuthi wena ushawe ikhanda ngikubonayo mina ekubona kusilungele njengamanje ukuthi sikwenze. Manje mina ngiyaphuma engihlane ngibulala la endlini. Wena sibhizi siqotha abantu ngaphandle kanti nikhona osiqothayo la igcikeni umelene nathi. Ngifazelana nawe mina lapho mfuna. Ngeke phela. Sishuthi nathi siphela siyalandela phela la. Ushuthi ufuna ukusala nale ndodana yakho la nisale nidle umcebo kababa. Sala ninudle ke thina siyahamba kodwa siyabuya kuwe. Ngibonile ufuna ukungena Siyabuya yakho yawe bafu. Ngoba eseqalile ngoba efuna sihlukanisele kaSiphamandla ngaSiphamandla usefini. So kumele kuhlukanise ingane yakho. Ah shuthi umhobholo wonke lo mphethela. Umhobholo awusale mfana wami kuwadla wonke amafa la kodwa wena ukusalayo amanye uzowaqhubeka usezulwini. Yona into ekuthembisa le wona leyo. Ngasho phela mase aqhubeka sahlala la nathi uzoqhubeka usibulale phela. Hle nenyoko endlini kanti futhi bullet asambe njengamanje mina sengikhathe ukubuka ngoba ngizothatha isibhamu sami ngisakaza ubuchopho njengamanje asambe na ngafuna ukwenza into engizoyisola ngayo njoba sisaphenya le yanhlamvu kodwa kusala ikhomba ubala uthi uwe le yanhlamvu yakho kuphela akekho umuntu ophatha lesa sibhamu esiphatha wena la ineshow yalokho ingabe si-afford kanjani siyamnikeza nethuba lokuthi akhulume umuntu akafuni ukusichaza ngobe eyisa nje bese ukusidelela awusaleke emzini wakho mfana umisa amadolo kokugcina uwamise yes ngiyakuthuma uwamise kokugcina vele ngoba uzohamba khona wena asambe bullet asambe bullet lande bona bafana baxoxa izogcwala la endlini balande nigcwale nonke nidle amafa baba nwadle akuyini siyanipha kodwa wena ngithola ukuphumula ngakuthola umphefumulo wakho asambe bullet nesiqosa ngiyasukuzela Asinona wena mshunqisi wena lalela la. Shuthi ke la siyohlangana khona bekumile utshani. Wapha nami ngipambatheka le ngitshela wona. Ikuphi engakuzwa ukuthi sibhanga ngisazi. Wena uzongibhedela. bhuti yini ongayazi lapho Ade kanti ayishuthi futhi mina nawe sesizitha njengobusho suyisusile nawe suyisho la isohlala khona ngoba ngeke ngikwazi ukubulalela umzini wababa umzini wababa wena ngabe ngiyakubulala njengamanje suthi simasihlangana phandle la khona esozikhaya kade angihlonipha kuphelile sale lapho thathe iqulu wathivile bani usungithe Hey, awungene. Oh, bafana bagcwala. Ngingizela. Yini ngingizela? Yazo ziyakhala indlela, ngilokhu ningibala nesidina ningibiza. Yini ngingizela? Ala nisingeke ngasibona isikhathi ade ningibiza ngaso. Noma niyenza nje. Bafana seniyabhema manje. Seniyabhema. Anikhulumeni ngifuna ukuhamba. Ngilalela ukukhuluma. Azini. Okusukume la uhleli khona usivalele isicapho usivale ubathi sivaliwe ubuzo okukhulumela lenye ongathi usikhulumela yona nje manje. Ana bani uthini? Ngivala umnyango. Ukuvala umnyango lo yaphuma kuleli cala. Kubona ukuthi njani yakhuluma noma yangikhipha ekhaya. Bengicela sithi ukwehlisa imimoya singaphakamelwa imimoya. Akukho okube sikubizele khona. Bese nasicelo la. Esithile sikubizele sona. Wo awuze nazi. Sicela sani leso. Ngoba umuntu ophuthumayo manje ngamanje. Ndoda madoda into ebengicela ukuthi ungenzele yona ukuthi ngicela uhambe wonke umphakathi la endaweni
utshele ukuthi njengamanje sekuzoba nenkosi entsha la endaweni izobibekwa ngenyanga ezayo lo nyanga okunguFebruary. Ileso isicelo sami ndoda yamadoda engicela ukuthi ungenzele yona so ufuna isicelo kanjalo sosishona. Njengoba usushilo-ke asiqale sikhulume ezokuhlekisana okuyizimali la. Mina ngizocela nje ungenzela $500 ngalokho nje kuphela. Ngizobe sengibongile nomsebenzi wakho ngowenza kahle clean. Hayi, sikudlo kahle ndoda emadoda. Avetani ngikufakele yona le mali manje. Kodwa ngizokuthi xaxa. 10,000. Ngoba wena ndoda emadoda. Oh hayi, ongiyeze okuyimininingwane yakho ke lapha ndoda emadoda. Awu hayi, ungathunga ubona lo ushintshi loyo. Faka imininingwane wena kuphela. Wow, ushiya imininingwane. Hayi, siyokusunginikeza la nawo ngokwa. Hayi. Sengilungile. Sizozwa khona manje. Usholo ukuthi singenile. Hayi ngibheka ngamakhala ekhukhwini. Awu, angavela message manje. Hayi nakhona nti siphosela. Kwaphosela imessage yodwa pho. Poseke sibili hayi. Hayi ake ngicela indlela amadoda. Kothi kushone la kusasa. Kube kade kuzwakala ukuthi kuzobekwa inkosi manje. Hayi madoda, angibongi ithuba. Awuthi akusekho kunye sizokhuluma manje. Hayi kulungile ndoda amadoda. Hayi akukho kunye besifuna ukubeka bekuyilokho nje kuphela. Shuthi siyobonana ngalo ke usuku lokubeka kwenkosi. Hayi siyohamba kahle ke ndoda. Hayi angibonga indlela. Sanibonani baba Phempisi. Njani? Hayi bo niyafika? Ah siyafika nje ukufika nje. Hayi kuhle ukunibona. Yebo. Hayi umuntu basambona nangala. Ekade basicina. Ayikho inkinga sohlanhlana nje mfethu until sisolve yonke lento le mfethu. Hayi izolo. Nathi asiqhubeke nohambo mfethu siyobona. Kodwa ubhuti omdala. Awuthi kusize ngabe yapha. Mana bafethu la yonke le uyangibuka phethu ngingelihudulo usuku. Phela ngoba nakusesifikile ekhaya. Muku yanzo. Hayi hawu. Ethi ngihambe. Ula singlinda phela. Ngiyeka phela. Ngiyeka. Awusasolwala manje Bullet. Yebo mshumisi. Awukahle Bullet awunokho. Cozivulela webhodi. Hayi madodana madoda Hayi awukwahle mshana awuvula umnyango sihlale isikhulume sokutshela ukuthi sibanjezelwe yini ingadi ngamshana. Hayi ngicela ngivele ngichazile ngidinga Sokuchazela ngaphakathi. Mshana yini ingadi mshana? Yazi unenkani lo mase emkhathi nomfana kabhodi. Impela awuvule mshana. Awuvula impela mshana. Futhi wazothatha la mshana. Unemoto ehamba. Kade ngihamba thatha la. Ha. Ya mshana uthabile. Hayi muhle mshana muhle. Sesibuyile ke siyohlala nawe manje. Ayikho lenkinga futhi nala. Abahluphe ngapha. Akekho nje.
Hayi ngiyabuzwa. Kusasa-ke siyakuthatha lesiyokufundisa ukushayela isibhamu. Angiyezwa. Angithi usuready? Emre. Hayi ayikho inkinga. Mase kufundise phela usigadele ikhaya lana yabo. Yebo. Ngoba sikhona sesibukile masihamba sesizohamba nayo yonke indawo siyakuphatha manje. Yebo. Wena ufundisa umbono njani lo? Ya, sekuphele mzala vele siyashoda. Ayike izinto kufanele sibambe. Ngakhathele ngithathe ngizalala mshana ngikhombisile lo mlamo wokulala mshana. Hayi, ngempela mshana ningabi mshana. Ayike okay mshana. Uzothuka ngekhaya lesingane mesingekho. Kumkhwashi. Uzohlala ngobayeka. Webhuti. Werice. Rice. What? Hey, kanti ukhona. Hey, awubuza lo muntu ongumuzana la mnyango webhodi. Ebhodini bajob song. Hey, bese ngiyalala. Kwenzakalani? Awu, nakho nje usongithethe khona umuntu onqongozayo. Phela mina ngazi izwe lutho bhuti. Hey, yetweni. Niyoshaya ezindlu mengingabhekile. Ngene. Hawu! Hey batata. Hey! Bazo usuphuma phela bhuti ekamereni. Hawu! Hawu, mzala. Mzala. Hawu, mzala ufenaphi mzala? Mzala awuzosibela ubhaka mzala. Hawu mzala. Hawu mzala. Ukwazi. Uhlale phansi. Hey. Hayi, kurat. Asambaza abantu. Hey, ngisaduka manje la ngifamba ngifuna la ekhaya. Hayi. Hey bafu. Hey. La yizi, uwelo baba. Yini lo mfethu? Hey. Ngileza. Hey. Yebo ngicela usayinyela phana. Hey, wazomhlaza amashambula. Hayi. Bafana bami. Hey mzala. Sengakhula nje bafana bami. Mina bengingakhulula nje endleleni manje mzala. Hawu phela kuyakhuleka bafana bami nani ne. Asokhulile mzala. Uhlala Hey. Abafana abancane bayakhula basibe. Hey. Ngiyavuka kodwa nje ngala mzala. Noma kuthula yonke into. Hawu. Sengizama nomfazi phela. Hawu Thembisi kodwa mzala. Nginomfazi. Hey, right, sayibona into le. Inkinga phela leyo. Hayi mzala. Inkinga le. Lutho thini. Hey, kula Nginamandla mkhulu nje nami. Ngibuleka mbeso mzala. Hey. Naqonye kodwa. Hayi Ngiyazamela afani khona mzala. Sothi. Hey, malayi. Singakhula nje bafana bami. Hawu sibonga impilo nje futhi. Hayi akukho kunye. Ohle bafana bami. Fana msenikhole impela kodwa ngiyeza bafana khona udaba engilizwayo la. Thiwa ngathi la bafana laba kaMkhize baniphethe kabi la. Iqiniso lelo. Akusho mzala indaba ejule kanje manje suyithatha kuphi bayaluhambe eshaya impempe manje. Intando yangitshela la emafonini enkundleni yokuxhumana hayi ngazi kubi la ekhaya. Hayi khona lokho mzala hayi kuyiqiniso. Umbona nje nobhuti omdala usehleze ihlalelo uvalweni ngoba yabasaba phela labafana bayingozi. Yabo umbona nje sehleze ethukile labafana bafika sekuseni isemini intambama umuntu unenkinga nje la ekhaya kahlahla sisalala nokuphumula sisakuthula. Yabona nje. Hayi bafo. Hayi siyangikhola madoda. Siyangikhola. Konke kuzovele obala njengezinto. Hayi khona uqinisile ubaba lapha. Hayi laba bafana basibanga isikhemini yezo. Kodwa ke ngoba uyathi ukuthi hayi sokhona. Siphekwa kho. Plus khona iqhinga esiphekwayo njengamanje sondela bona kancane siyabasondeza njengabantu bathuka babona bayafika nje manje
Ungabona sengathi akukho lutho singabantu bandawone kahle kade lutho. Isesakahle. Singena ngaphansi futhi baqamba bonke sithi. Thola ubuka. Ngikhuluma impela iCarol Guy. Mina Awukuzengwe. Hawu bafowethu uphethe umshini. Hey bafo, kanti uhlome kanje? Bavi, phela thina sila ngezandla nangezakhile. Ongitshele bafo nami ngithi phela ukuthi ndahawu. Asibanquma impela la bafana. Hayi ngomni kwamni. Hayi ngomni kangacaje ngawo ba. Hayi ngomni. Awubafuna nomyeza phela bafo. Ngomni. Ukaka isofoto. Awuhlalela. Unaputo mdala ukwalo. Awusibeke vela. Akusona izinto zengane. Samncane abantu foto ukaka impela. Kodwa ke akwesithi ke ngizolala phela amaqhingeni. Nasokho.